Mina uzoyenzani angeke ngimsuse le KZN ngimkhokhela u-30,000 for that window to be fixed is 24K. So mina ngihambe ngayothatha inyanga yami u-30,000 to show you ukuthi ngizodila nawo. I was fetching my son in Soweto on a Monday, preparing for i-quotation yami is 24,000, which I paid I think 10 or 15 by order. It's coming from Cape Town. It's gonna take a month. So normally ngifuna ilunge fast or whatever. So yeah, ubaba uyeza nizombona isebenza. This is what happened. Angiwash because ubaba uthe ngayiwash. Funeka azoyisebenza. Oh yabona ungithukile. Nawungithukile itswe uyazi ukuthi asifunani. Nawungimoshile uyazi ukuthi asifunani. I think igazi lapha uyalibona. Igazi lapha. Remember now uthakathwa awazi kuqala ukuthi ubani okuphala ama nightmares, awazi ubani okuthumela ngesilwane sikulimaze. So when we do a ritual that says akubuyele emuva back to the center, I don't know why it ukuthi ubani ongiloyayo. So kubuyela kuwe wena mnikazi. Anyone that touches my stuff yahlanya. Yeah, don't touch my stuff. Yeah. So sizosebenza. I think we only fight back when you are fighting us or you want to be a problem into my life. Igazi lalomuntu ogqekeze imoto yami wayiphula ave ngizokusebenza awuzosihlanyela nje nalapha enaleti ezama-out la udayise khona amateki omntwana wami or impahla zomntwana wami nawo mabhegi. Everyone nje they will see this, they'll get the message. So if soqalile soyahlanya or yazikhumulela or nje lo iphulile ngimazi but ingathi sihlamba nje sikhotheni samsebenza uzawusebenzeka. Cela nimfuna nimthole nisebenze ngaye sho ukuthi so i-case yami ke wena you fall under my budget. Wash. Next week, mystery. Seslandile manje. Oh Nkosi yami. Ngithele baba yo. Hey. Ngithele. Hayi. Sahamba. Ubaba lo nengibona ngihamba naye baba umhlaba wasemlazi uyinyanga. So uma umuntu enenkinga efuna inhlanhla efuna umcebo ngineyicebe eziningi engizezile nabantu abasuka phansi abanye kuthiwa badumile odume ngempela futhi owenza into yangempela bonke badlulile la kulesana. Baba yeah. Monday ngingaye eSoweto. Yeah. eSoweto la ngizalwa khona. Yes. Ela ngiphuma khona. Yes. And angeke ngisabe ukuhamba noma kuphi. Yes. Angeke ngikhethele abantu ukuthi ngiphile kanjani. Yes. And angeke ngivumele abantu bangivalele endlini. La aza kumina bezele usebenza imoto ngobona nje. Bayiphulile uzodwa sihlangane naye efuna ukubheka impilo yakhe ngezimo ebezimconfuse njengoba kusukela ekulahlekelweni impahla zakhe eDurban as a mover ebona ukuthi no ngathi impilo ayisekho lo iphulile angimazi bathi ngathi sihlamba nje usikhotheni. Yeah. Ngoba ifigebengu bezothatha into ekhona isound or isithathe kwa imoto izigebengu zihlakaniphile yabo. So bengimflyise ukuthi azo thatha inhlabathi yalomuntu ebenyathele emotweni yami negazi lalomuntu begcekeze emotweni yami ngoba
uphule iwindow suthi la msika washiya igazi, so we had to take lelo gazi ukuthi sikwazi umsebenza lo ebecikeze emotweni yami. So ngenze njengoba usho ukuthi mangichanyele Yes. la nyathele khona labambe khona ngingachanyela unanegazi lakhe laba ngifuna nje ukubafundisa ukuthi sinathi sinazinyembezi ngithathe imali yami engisebenzelayo ukufuneka ngabe ngithenga isavana or ngiyayisave for umntanami for if asithanda isikole e-university. So wena wakhetha ukusifaka empilweni yami wazongiphulela imoto, so you are part of my budget ke manje ukuthi nendikusebenze ngoba angihloniphi imoto yami ibrandiwe ibhaliwe uzodwa abantu shukuthi so i-case yami ke wena you fall under my budget. Yes. But ngicela ungifundisele yena ungifundisele nabanye hayi ngami umuntu osebenza abantu wena. Yes. Sengenzela ukuthi bababone kimi nawe ukuthi lo thinto emoto yami wayigcekeza uzamsebenza uzawusebenzeka ukuthi ukhohla yena. Yes. And shukuthi akangisabi. So ngicela umsebenzele ukuthi nama ngimsabi. Masibheka sipick up angathola ukuthi abathinte ekhaya khona leli bhasi akulona likazodwa uzodwa wabantu akuyena lo ophilayo ekhaya sitholile ukuthi kuna something ebiyenzeka yokuphuka kwefastela ebibanga umsindo obunyakazisa abantu abadala. Uzodwa wabantu abantu abamona abantu abahamba naye abake baphile. Yes, kuhlangene kuyathintana nokuthi kuphuke elakhe ifastela ngala, kodwa at the same time kufanele sibhekisise ukuthi impahla thina abantu abampisholo asihlonipheni impahla kamfowethu, asihlonipheni impahla kadadewethu. So into esiyenza manje sizobikela abanikazi baleli bhasi ukuthi ibhasi leli liphuliwe. Njengoba ibhasi leli liphuliwe uzodwa kanamandla futhi bamsukela ngoba bathi ngeke enze lutho. Nina-ke banikazi baleli bhasi kungenzeka ukuthi kunokugango okukhona kunomuntu onenhloso eyimbi. Ngizotshela umnikazi webhasi umnikazi webhasi ingane iphatheke kabi ayazi hayi ukuthi yini ayazi noma lo muntu usazophinde ayibuya afuna impilo yakhe noma wayefunani. Cha asibikele umnikazi-ke weyimoto. Umnikazi weyimoto uma kuwukuthi inhloso embi noma isandla esibi lo muntu lowo akajeza ngendlela ayojeziswa ngayo abanikazi awakuthatha noma akwenzile ngaphakathi imoto uyishile isawundi uyishile wehloseni bempahla. Lezi imoto esinazo asiyi-own, amabhizinisi esinawo asiwa-own, anabanikazi bawo kwela mathongo. Noma kuwukuthi umuntu oze ngobubi lo abadile naye angaze afike la alimaze ithalente alimaze umuntu oyisidingo sabantu. Lezomoya mavula vula emzini amadoda aqhawe ngehlula amadoda amakhulu nimzwile umntwana wale ekhuluma la ngesehle simehlele sesimusa ke ithonge lumnikazi walezi imoto. Simsha lezo mavula vula emzini amadoda aqhawe ngehlula madoda amakhulu nithi vukani niyolwa nimlwele abonakale ngombala njengenkomo lo muntu owenza lokhu. Uma enomuntu ongemva kwakhe wayemthumile kucace ukuthi ba owezinezesele uphinde ucace ukuthi cha okwekade ehlungwini. Senza lokho nje basishungisa lapha sikhuluma sisho ukuthi lento yububi ubuhlungu iyukuhlaseleka lenhlaselo ayibuyele la ivela khona. Senza lokho la ugogo omkhulu makhehla sekhaya bengicela ningilekelele imoto yami iphuliwe lo muntu angimazi ngicela niyomfuna nimthole nisebenze ngaye ningamyeki nje nisebenze ngaye ahlupheke into ayithintayo ayiphathayo ingaphatheki. Angimazi ifuthunyelwe nalaba bakuthumele cela nibalande nisebenze ngabo. Angeke ngithi ngiyakwazi ngithi ngiyenza lo ritual ngithi nami laba basemva kwami laba bangifunayo ngikhona ningikhusele kungaphinde kube khona into yami ethintwayo. Angenzi ngokwami
ngiyasebenza nzima angizikhalela into zomhlaba mara kubuhlungu ukuthi nazithintwa nje nawungifuna uyangithola nawungakazi wangizwa ngikhuluma hayi angeke nje ngivuke ngiyo loyo Pinky